Sanibona, uNkosinathi lo okhulumayo wakaMkhize isibongo. Namhlanje ngihlezi nobhuti uMjozana. Siya freestyle namhlanje ingoma kaMaskandi. Angiculi namuhla igospel, kodwa nje umculo engiculayo wegospel. Ngokuthi ngumZulu ke ngiyakhona nokuthi ngenze uMaskandi. Ngicela ukuzame bhuti, sibone ukuthi kuzokwenzeka. Vele freestyle, yabo. Wathi ngathi nje. Esikhala kancane isiginiseli sifile. Kuyanje emakhaya ke la. Awuthi ke siza sisonje. Kubuhlungu uma ngibona ikhaya lakithi, ngiyafisa ukulibona liphumelela. Ngiyaye ngizwe ubuhlungu uma ngibona ikhaya lakithi mina, ngiyafisa ukulibona liphumelela. Ngizwa ubuhlungu uma ngibona ikhaya lakithi mina, ngiyafisa ukulibona liphumelela. Ngiyaye ngijule mina ngicabange ukubaba nomama nabafowethu lapha ekhaya. Ngiyaye ngijule ngibuke ikhaya lakithi, ngiyafisa ukulibona liphumelela. Ngizwa ubuhlungu uma ngibona ikhaya lakithi, ngiyafisa ukulibona liphumelela. Ngizwa ubuhlungu uma ngibona ikhaya lakithi mina, yaye ngifise ukulibona liphumelela. Ngizwa ubuhlungu uma ngibona ikhaya lakithi. Sivalo, sivalo, ivalo. Noma masenivala ngishaye phi mina? Enkosi ngaphi? Nenginaki nabo nje nimnandi ngabantamba manje khalela phansi nenginaki ngapha nje imnandi manje. Ngishaye phi maseniqedile? Bala. Ivale. Bala, vala, vala, vala kayo.